liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami awuphela Hey Dlomo, sidinga wena bhuti. Indaba mhlawumbe ngabe khona sekushintshile ngidinga ndlelani? Sidinga ukukhuluma nawe. Angazi noma singakwazi ukuthi sishiye la phezulu eoffice. Hayi akuyikho inkinga singahambani. Kodwa ncane detective. Ngicela nje ningambambi kanje mfana wami phela akusona isiboshwa lesi ngizombukanisa nezingane la. Ya, ngiyabonga. Ngiyabuya ngicela ngoba ngumsindo. awuphela ungangapheli iqolo eminye imisiyovala ungangapheli iqolo eminye imisiyovala ngitshela uma wengane kuthangile ukuyokwakha ngale njalo bebasali nehlobo ngizofuna zonke insuku Njani Sikhokhela? Ngaphileni njani? Ngiyaphila nami. Manje awusho online nje uvale ukuthi umngane wakhe angenza abosho nje bethatha amaphoyisa. Hoyibo, anginalo uvalo nifisa ucuthe ngabosha abulala ngamuntu. Adubulanga umuntu kodwa phela ukhomba umuntu wesibhamu kuyicala nje kugodwa. Hoyibo, icala khona umuntu esibhamu. Ethi uyicala ukuzama ubulala. Hayi bisicuthe engazama ukubulala oyidlalela. Hayi, cha udlala kambi-ke bo medlala ngesibhamu. Uzoboshwa impela uma ukuthi udinambe ekhomba abantu ke-ibhamu. Okay, ngiyakuzwa. Manje awusho lesa sibhamu lesaya kwawesakhe? Ngesona sawese omunye umalume nje. Umunye umalume. Ubani manje lo malume? Lo malume lo kuthiwa imaki. Wena ngathi usuyangiseshe nje noma uthunyelwa amaphoyisa la? Hayibo, chana. Futhi aze ngithuma nje ngibe ngikwazela. Ngiyasazi phela information engawuzwenzani. Hayibo lutho ukuthi ngazi nje. Hey awukahle wena. Awuyisikhoba mngane. Nkabe yami. Sho mfethu. Ngithe ngizokuvashela nje sixoxele nami ngibhorekile lapha nothisha akekho le class. Khuleka nje ame nami ngibhorekele lana. Kodwa nawe uma usuhleli lapho veta nongikhumbuzele yaphathi leya. Iphi part manje? Awufethu awusakhumbuli nawe usuhleli le ekholeni uqhamuka uphilana uthi ngoba isibhutubutu kanjani le classini. Indoti kwasekushubile la kimi. Ndoda kodwa nawe wahlekisayo wayisizayo kodwa njalo ngokubaleka. Indoda ngabona ukuthi ngcono ngisheshe ngibale ngoba manje mangizohlala ngizongena enkingeni ngempela. Mfana wayisiza ngempela wamjida lo akekho right mfethu. Ya mfethu nami ngibhorekile lapha namjida engihlala naso vela amthatha amaphoyisa. Mfethu wahamba ke bona mfethu. Kaze nje futhi bathi nje kena mfethu bomthetho. For sure mfethu bamphenye bambuza le ndaba yesibhamu. Sagcina kuba vele isibhamu. Isibhamu sasagcina akusedlomo nje. Hayi shosho nje mfethu usesamisele leso sibhamu emaphoyiseni. Na kanjani mfethu siyazoboshwa manje lo mjida. Hayibo imali kanti usequalify yani uthi usengaboshwa? Uyaqualify mfethu phela khona nejele lezingane. Iyo usenkingeni ke lo mjida lo. Mfethu senkingeni ngempela mfethu. Yabo ukuthi kubalekile ukuthi imudini uthula ungathathi inqumo engekho right. Nesho nje mfethu lesasibhamu lesakhe sisona esakhe lo mjida samalume wakhe sinamacala awu10 emhlaba. Lo mjida lo mfethu sezoboshwa manje. Ya kona uqinisile nje ngimele uthathe ngokudinwa mfethu. Ya mfethu balekile lokho. Ya manje nisawusho mfethu ngathi nje wena mfethu ufuna amaphoyisa. Yo mfethu ngifuna amaphoyisa mfethu. Ngani nokuthi ngenze njani ndoda ngendlela engiwasaba ngayo. Mfana washo sokwami ke mfana abomini saba ngisho iveni ndoda imagine ke sela ngiceba. Yebo ngiyacabanga nje sizokhahlela la ibuqhume iquzo awungeke hayibo. Shushu siwaboneleka amaphoyisa Oya ngwabonini. shushu yanga lento yakho kulala emini ngoba ngalinye ilanga uthi yavuka sekususelwedwa. Kanjani manje ungangivusana nomngana? Ngeke ngikuvuse phela mina nafana uthi asasibona abangani. Usho ukuthini manje ndoda? Kusohlukana maduze nje. Awuseyikiswe yini? Noma ujawu le ndaba ukuthi mangafeyila? Ya ngisho yona. Awufethu kanti usuyazi ukuthi uzofeyila? Obvious yanganje na phela mina ngihlaniphile. Awufethu onhlaniphile ukuthi uyaganga nje kuphela. Busulokho ngikhohlisa nini enhlaniphile niphuma u25. Awufethu onhlaniphile ukuthi uyaganga awufethu uma ngasufundi thina siyenza umlingo lento siyafunda. Hayi mina ufuna ukwenza umlingo ngoba le mfundo mfana
Yibo rodo bethu. Yidabusha nje uyithembi nani? Sizaphi uyithembela umsangano? Okay, noma kuthiwa ngiyafuna izovuka sengiyikhohliwe leyo nto so nginaso nje isikhathi sokuganga. Awubethu funda ngeke uyikhohle ngakuthembisa. Angifuni nokuzama nje imoshe isikhathi sami. Rodo bethu. Ngiya umuntu wathahlula ukhetha umngani la. Sikhukhula wangathi udiniwe nje. Udiniwe vele. Indaba udinwe yini? Uminenhle mfethu. Wenzeni uminenhle? Lokho ngibuza imibuzo engahlangene nayo. Emayelana nosicutha? Futhi lokho ngibuza ukuthi sibhambe sakhe noma kusonene sakhe. Mhlawumbe ukhathazekile nje Nkosi yami. Hayibo, uzakhathaze ukuhlangana nabi naye. Hayibo mina ngihlangana nabi ngoba phela nami ngikhathazekile ngaye. Vele uhlangana nabi naye. Angihlangene phela ngifunda naye futhi kubhlungu ukubona umuntu omazi eseboshwa. Oh. Hayi kodwa naye wabheda bo usicutha emazi phela nithi uyayihluphela singaze amphathele isibhamu pho. Hayi shame. Nisho njalo ngoba nazi ukuthi uphila noyemenzana isicutha. Hayi mhlawumbe ngoba asazi ngempela. Wamenzani vele? Wemshaya mfethu emshayela intombi yakhe. Imali mfethu kuyenzeka yini ukuthi ungifice intombi nongihlupha? Njengokuthi nje uma ungibona ngimi naye ungishaya. Hayibo, wayemenza njalo philani? Wayenze njalo. Singiphathe kabi lento kube ngathi yenzeka kumina. Kufanele shame ikuphathe kabuhlungu phela usicutha umngane wakho. Yasicishe ngamjaji usicutha. Yabo lento ayenze wayenza kufanele nami ngizowenza njalo bani. Ya nami ngizowenza njalo mhlawumbe mina ngizomdubula nje. Wawuzoboshwa. Hayi sengamane ngiboshwe. Mr Dlomo, sikhulumile nomfana la Nqubeko washithi sikhona isibhamu asisebenzisa ukukhomba umfana lo Philani wathi sithathwe wena siphike isibhamu eminyera. Mana ke detective ngizocela silungise la. Uma uthi isibhamu ukhuluma ngento ebulala abantu. La asinaso isibhamu thina. Sine toy gun okuyinto eyathusa abafundi including myself. Iphike pho le toy gun le ngoba silokho esifikile la esikoleni sizwe indaba yesibhamu. Uprincipal usitshela ngesibhamu, umfana usitshela ngesibhamu kodwa yena uthi sethoyizi. Wena ukazi umention indaba yesibhamu. Siphike lesi sibhamu owasithatha kumfana. Qhubeka. Ulunge phela lapha phansi khona. Mr Dlomo. Isona lesi. Yebo futhi ikona ke lokho kwakuphethe umfana. Mbeje mfowethu, yazi ithoyizi leli ngisho ingane na 5 yabona ithoyizi leli. Bu detective izigcwele imakwabo lokusho ukuthi wayefuna ukumnqoma ngempela lo mbhemi. Manje wendoda uqonda ukusitshela ukuthi thina sesisebenzisa upetrol westate imoto zestate ngenxa yalo msangano lo. Constable, ngangichazile ngakubeka kwacaca ukuthi lento incane kakhulu sizokwazi ukuthi thina njengesikole sidile nayo. Alright ke Mr Dlomo, nayo into engifuna ukuyazi mina engifuna ungiphendule kuyona kahle hle. Ungitshela kwenzakalani la. Wakwazi ukusifonela wena mhla ubona abafundi bekhombana ngeibhamu. Washiya sinaba abafana becishe bebulalana la. Kwase kuba ikonathi amaphoyisa athuma la afika late afika sesivaliwe isikole. So mawusubona ukuthi okay sengiyadiscover ke mina njengo Mr Dlomo ukuthi lesi sibhamu lesithoyizi usafuna ngani postshele. Lapho ke ngizocela mhlawumbe ukuthi ningixolele kakhulu. I think ingaba nephutha ke ekuthenini ngingakwazi ukuthi ngibuyele back mina nginichazele ukuthi yini sidiscoverile after isigameko. But azini phela ukuthi kwakusuku lokugcina esikoleni and kwase kuzophuma isikole. So kwaba kuningi ngalesi sikhathi ngangakwazi ukuhandlisha ngingedwa ngalesi sikhathi. Ngiyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo detective. Abantu besifazane baba nehaba, nawe njengendoda uba nehaba. Mr Dlomo, ngifuna ungizwe kahle yezo. Kunabantu abasidinga lapha ngaphandle, kunama case aserious efana bese wa attend. Abantu bayadubulana lapha yana mhlawumbe khona umuntu ontshontsha imoto, wena usibizela ithoyizi lesibhamu nje. Ngicela usithathe serious. Asingamoshi izinto ze-state, size la esikoleni size lithoyizi. Asambe mbeje mfowethu. Lesi sibhamu sihamba naso lesi siyosinikeza ucommander simthe 9 esize la esikoleni, isibhamu esigcwele impi. Wena hlukana noganga sikubhekile. Xolisa kakhulu detective. Makuba khona okunye okuvelayo sizonithinta. Hayi ke mfana wami. Siyayinqoba ke manje lempi. Hambe eklasini.
Isho mfethu. Ngicabangele ngale nto leyo. Yiphi into wami? Leyo bekisana imali. Hayi ngendoda sokhuluma ntambama lo nto leyo. Okay. Sure. Madoda cela ngifaka phela nami lesitofela seni. Akufani isitokufela baba into yomndeni. Oh. Sekunjalo. Ngeke detective akwazi ukuthi sibambise toys lesi singachamisa umfundi lesikoleni. Hayi akwazi ngicathi kuzomela sithi ukuqhubeka nokuphenya sikhona isibhamu lesikoleni basifihla lapha. Constable Mbeje mfowethu. Sobe sibone indaba le case le. Bazi vele nase station first labantu sebevedane bangicika. Shaya imoto mfowethu usambe. Kwamanje lifuta amalangabi lungenza ngule ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza Mr. Dom. Hawu se. Ninjani? Hawu, subuyile. Hawu sengibuyile impela. Hayi, ngcono ke se. Kodwa ubungashongo vele ukuthi namhlanje ilanga lakho la kadokotela noma usubuya ngakhona vele. Hawu Mr. Dom ngithe ququ ngasheshe ngabuya. Phela ngine medical aid mina. Hayi ngcono ke se. But I think bekuzobe kuumqondo ongcono nase ukuthi usale usuphumulela ngasekhaya. Vele selfile lolu suku. Hayi kanjani Mr. Dlomo? Ngisale nje sengihlala ekhaya kanjalo. Hayi, nginesikole Mr. Dlomo nguprincipal. Fanele ngifike ngiqaphe isimo. Ngibuye ngibheke nalolu daba lalo thisha lo omusha ekuthiwa uzofika. Ugcine efikile? Hawu, ugcine efikile usemnyendo, ufikile. Ube waphethe kodwa ama document akhe. Ise ayingabe ngiqamba amanga anginakanga. Awunakanga kanjani Mr. Dlomo? Awunakanga kanjani Mr. Dlomo? Cha phela se angithi ufike manje ngimatasa mina ngalisa sikhathi but nganganaka noma khona kuphethe noma ukho kuphethe yini. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uqale kuSemkhize lapha ya. Oh. Ukhona kodwa uMr Mkhize lapha eofficeini lakhe? Yes ukhona lapha eoffice se. Awuqhubeke wenze lokho kade ukwenza. Nami ngiqaphe isimo la. Ngibheke nalolu daba lo lalombhemi. Hayi kulungile sesiyabonga kakhulu la uthi ngiqhubeke. Mphathi. Unjani Mkhize? Awusho. Lo mlisa lo omusha ofikile la kulesi sikole ube waphethe ama document akhe. Muphumlisa umyende. Yena impela lo omusha uzofundisa kulesi sikole sami. Angazi mphathi ukuthi nami ngimbona segcwele isikole wathi uzobuthisha lesikoleni angani noma waphethe nama document akhe. Mkhize. Ngiphuma kudlo. Naye ungitshela into efanayo uthi umbone segcwele lesi sikole sefundisa ama document akawaphethe akawabonanga kodwa ucabanga ukuthi mhlawumbe wanike wena. Ayingeke senami ngimbone sefundisa nami ngicahla umqalekeni uDlomo. Mr. Dlomo. Kanti unjani ngempela? Awu. lungenza ngule ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ushaya ngobuhle bakudala isikhathi sinehleke senkonjana bathi ngiyaqala ukukuthanda ngona sevutha amalanga Mr. Dlomo. Uthi uMkhize lo mnomzana umfice sefundisa. Okusho ukuthi uqale kuwena. Ayi, ishuthi uqale kumina ngempela ke se. Dlomo. Umuntu ungena kanjani kulesi sikole acanase ningakaze nibone ngisho ama document akhe. Nothini manifaka isigebengu sifike la sigebengu ingane. Ishuthi seyangizange ngicabange ngaleyo ndlela. Kodwa ngingambheka. Asilo Mr. Dlomo. No sengicela ukumbheka. Phuthuma, gijima man. mina kuwe bekusuka ngaphakathi awakho bengikwenza dali mina kuwe mina
Hawu Sef. Hey, angimtholi lo muntu. Awumtholi kanjani isikole sesincane kanje kodwa? Sengibheke lonke ikhono elikhona lesikoleni kodwa lutho ukumthola. Umbhekile ema-toilet? Yonke indawo sengibhekile nakhona ngibhekile. Kodwa yazi sengiyacabanga manje. Mhlawumbe uye ngasesitolo ngoba ngimbonile ukuthi uyile nhlobo eshayayo. Hayi, asithembe ukuthi uyofuna wona ugwaye ngempela ngoba hayi uma ngenjalo Mr Dlomo hayi kuyobe wenza inkinga ngempela. Hayi. Sithemba kanjalo se. Hallo? Hayi, kungenzeka kanjani lokho? Hayi, mana kanjalo. Phela mina ngine-medical aid. Ngiyazi ngisendleleni. Hey, Mr Dlomo. Ake ngikushiye ngiphuthumela ngasekhaya. Unkosikazi la uyisike ngommese bese uqobe ikabishi. Ngino-medical aid mina. Okay, hayi. Suyohamba kahle ke se. All right. Hey, ufunani la? Ngizofuna umshayeli. Sebehambile lapha. Abakazidlodlo wena man. Oh hayi sebehambile. Hey, Yini kanti? hey. Yazi ngelinye ilanga umuntu wacishe eboshwe into engayazi eboshwe ukuphefumula nje ngecorona. Uyazi ukuthiwa limbula ingubo lingene. Hey, Kwala. hey. Manje awushoka. Bamthathile uDlomo. Udlomo ukhona. Damn it. Yini kanti? Bamthathe man. Hayi cha, bengizobheka nje ushoki. Engizoqala uchoke. Choke webody. Hey madam. Oshana sibathi bazoshaqala. Hayi ndofethu ngisadlala. Hawu, kade bedlala, mosho ngani pho? Hayi ndofethu bedlala, phesa phansi umbhobho. Oh, ngizobheka phansi uzobapha intambo kuqala. Hawu ndofethu. Waza ngithi ungafumbisa ngokuqhumisa. Okay, ngiyezake. Wazake. Hayibo. Wento ugcina lokufasa icathulo. Uyena. Hayibo. Ugcina nokubapha intambo kanjani? Phatha ship iqozo lana. Oh. Gcina kwaphela manje ukusiqhubeka phela Thembisa unduku. Awuthule ngoba ngizosuka la ngise lapho ngifike kudabule epama. Awu, awudabule ngani untulo ukubapha intambo zakhe? Angitsho ndophela. Uyadexesa enze uthatha ufuna umshayi. Hayibo ngobani? Ukudubula phela mina xolisa. Okay. Ngiyaxolisa Enzo. Xolisa uthi menze, isho uthi ngiyaxolisa ukuthi ufuna ukushaya. Ngiyaxolisa Enzo ngokuthembisa ukushaya. Uthi ngiyaphinde kusabisa. Ngiyaphinde kusabisa. Sukuma. Hamba la. Hey. Hawu madoda. Hey, phela sekucishe konakala. Hayi khona. Hawu. Fuka Dlomo. Hey, uyazi ngendlela elilikhulu ngayo ioffice lakho. Ngiyazi ukuthi ngeke lingasanele thina sobabili. Yabona ke lokho Myende, ngizokuthatha njenge compliment kuleli office lami. Kodwa ke leyo ukuthi abantu ababili cha, elami ngedwa ke leli. Hayi. We Fuka Dlomo. Kunenkinga nyane encane nje. Uyazi lapha e-staff room ngingathi ukulibala impela ngazithola sengizobishini. Lapha yana kunabantu besifazane, kukhulunywa ngomphopotho, kukhulunywa ngamaruji. Uyabona zonke izinto engingamzani nazo. Manje sengithi angisondele wena mfowethu yabo. Ngizohlala nenye insizwa, sikhuluma indaba zezinsizwa. Uyayibona leyo nto? Ya, yabona ke lapho ke. Nami ngingakujabulela ke lokho ke. Kodwa ke kuyikona phela ukuthi ke angeke ke uze umuvele ini la kwelami office. Hayi.
Hayi cha, kezwakala mfowadloma. Umthetho wakho wena Dloma ungifuni wena, Uyayazi into engehlangalele ngale. Wemnumzana, ngithe ngisakhipha isikhaftini sami la ngathi mengithi inhlala ka left. Nabo KBC, nabo Pedlos, mina ngizokhipha lamadumbe ami. Uyazi lamadumbe ngiwadle ngingawahlubanga mnumzana. Ngoba ngithi mengithi ngifuna ukwakhipha babona okusaqatha. Angithi iqatha leli bekilichobhozele ephaketheni. Usawota ngikwaza ngisho ukukhipha mnumzana. Ufuna ukuthi mina ngingene phansi kwalo bhasi? Ngoba Myende Myende ngiyahlekisa ze. Azihlekisa umuntu azakhohlwa ukuthi uneyinkinga zamaphoyisa, uneyinkinga zebhamu zifunwa left right and center. Hey ungayikhuluma ibhamu. Ya. Lalela. Lento ihamba ngama levels. Ya. Kunabafundi. Ya. Kunothisha. Ya. Kunama HODs. Ya. Kuno principal iqhubekele kanjalo. Wena ufola under othisha, mina ngifola under ama HOD. Okusho ukuthi mina no principal elami leli office elakhe leli ngane. Ebese kuthi othisha siya staff room sakhe. No hayi. Ngiyazwakala mfowadloma. Kodwa yabona wena. Yangisongela Myende. Cha. Angikwesongeni mfowadloma. Ake ngibuyele kubona abantu besimame ngale. Ngisongele nje Myende. Amadumbe la wadlila ungawahlubile azosongelana esiswini ngiyakutshela. Ikhonzile kabi yami. Shushani nabangani Kinesifiso na Isilapha enhlizweni yami Kinesifiso